Kodwa Ma ekuhlupha musumshaya, umshayelani? ekhaya. Umshayelani? Umshayelani? No, mphusha hamba ekhaya. Cha umshayeli kade umqandula ngempama la. Hayi. Hawu. Nangu wesisi ukushayelani? Ukushayelani lo bhuti? Imali yami. Ukushayela imali yakho? U200 rand. Hawu. I-GBV la yenzayo. Uthatha imali yakhe la u100 rand wathenga iphala. Izolo. Mase sifika thina la. Hawu ngathula ezwana. Yeah. Manje yazi ngisocuphile wathenga asblock. Wathenga amabhiya amabili. Yazi sengithenga ubhiya mina hlale sesiphuza phela ayikho inkinga. Usangishaya ke. Ah bakithi. Unkosikazi, unkosikazi. Niyathandana. Yes, babani. Niya ngeke nixabane uma umshaya. Umshayelani? Umshayelani. Futhi laba insizwa No. manje. Bopha fashana zinsizwa. Shathina. Ishaye manje. Eh, awu Lo eh. kade sihlala naye. Shathina. 10 years. Cha, noma uthi kade umshayelani. Babona. Wenja, khona ngizokubona wena. Eh, ufuna ushaye thina insizwa. Sephuze mawa. Hayi, umshayelani. Ngoba benihleli kamnandi emthunzi kade nginibuka. Usuyasuka nomqandula ngempama. Hey, Ubotha ngiyamphusha. kunamuntu. Na ungishayele. Umsha endlini. ah endlini eh i-GBV lens. Obalathi nempama lo. Ungamshayi. Ungamshayi. Manginqaba oyiphethe osuka kuyena, usuka eduze kwakhe. Makabe niphambene. Manje ngiyamxosha ngithi mina suka la. Umxosha ngokumshaya. Eh, ngiyamphusha. Umshayelani. Noma ngophutha ngishaye ngempama. Ucathi yabuka godo lakho, udakwa amaphanda. Cela imali yami 200 rand. Hayi, emhlabeni. Zobiza amaphoyisa Hayi, njengamanje. kulungile. Manje okhipha idaba. Ungamshayi kodwa masikhuluma nje iqiniso nkunzi. Ngeke ngikwenze. Eh uyabona umkunzi? Eh uyabona mangabe kuhlula. Mangabe nixabene. Yeke suka eduze kwakhe. Musu umbeka isandla. Hawu, ndoda. Uyindoda ke lapha. Kade ngimtshela. Unamanga. Cha wathi kade umtshela obumshaya phambi kwethu. Phela kuyasika kuthina madoda. Ukuthi uyaphuza kusho lutho. Yazi ngithe ubhiza. Akufanele yabona fanele usuke eduze kwakhe. Hayi kumbaka umbeka isandla. Public buka public emgwaqweni. Uzohlupheka intombazane mengaye iyawuyeka mhlawumbe kulungile bafethu. Cha, ah eh ngeke ahlupheke. Bafethu kulungile. Uyaganga wena. Kodwa Lalela, lalela, umuntu wesifazane akashayo. Ungamshayi. Umshaya ngenduku eyodwa Mbonise endlini. umshaye ekamerweni kuphela. Kuphelile. Hey kodwa mkhaya yazi khona into Hayi bo, esikhulume sama. Hayi angisimkhaya wakhe angikwazi mina. Hayi lungile hawu yena mkhaya. Eh. Kodwa kufanele sikhulume izinto Amzali. sisodwa. Cha. Amshuthe lo bhuti lo. Uyaganga. Uhlala lo, Uyaganga. Mina Ungaphindi uyenze le nto. Usho ukuthi le- Udayisa ngomzimba lo. Hawu udayisa ngomzimba. Yabo Ephaleni. uyabona ulwele Ephareni. into. Khona into ayilwelayo manje ulwa ngenye. Ah umshayelani ngoba wena wrong. Ngathi wena uthatha imali yakhe. Lo wakhe kufanele kulwele vele. Bale bale uzothula khona khona lonke umuntu nesikhwele. Iphi imali yakhe umkhokhela nini imali yakhe? Umkhokhela nini imali yakhe? No, ngikhulume naye. Ngifuna imali yami. Umshay inkomo yakhe yashayela ubisi lwayo. Obhuti asabe solanda. Kanjani? La ke Lokho lo othengiwe. Ukhona Yazini. Ukhona. Umshayela imali yakhe. Uma kuhlebela bhuti. Into ayilwelayo ungayikholwa udayisa amadoda. Cha, umshayelelani imali yakhe na? Uyaphika nthi umshayela imali yakhe. Hayi angiphiki. Manje pho Ngeke ngimshayele imali yakhe. Awu, Noma awu, ngeke futhi umqandu wakhe awuphiki. Imali. Imali awuyithathanga ngani imali yakhe? Awuyithathanga ngani imali yakhe? Kade umtshele ukuthi imali yakhe ikhona endlini. Namanje ikhona endlini. Isisendlini. Isendlini. Nama. Mayithi uyayifuna uyamshaya. No, akafuni imali. Ulo ulwa nami. Hayi Unamanga. Ulwa nawe kanjalo wena omshayile. Imali yami. Umshaye phambi kwethu. Ekhuluma indaba yemali wavele wamshaya. Umshayelani umshaya kabuhlungu kangaka. ngoba wesifazane ba Cha kodwa hayi phela kunzima kuba buhlungu umshaya umuntu azawe ngephansi ngempama. Hayi Hayi bo. bo. Kunezinto kunezinto. Othenga inkomo. Cha kodwa Kunezinto. ungamshayi wena wena uyephara wena ulale nephara nekhona. Hayi uthe uzokunika. Manje. Ikhona. Hayi uthe ukhona. Sina manje. Yazini ongcono. Yazi ngithi Lo sisi ngahlukana mina naye njengamanje. Hamba, Uma ukuthi manje Cha indaba zele toti wamshaya phambi kwethu. no, Eh, Woshaya insizwa nje ifana nathi. No. Ngihlezi ngilwa nensizwa hayi nginechide nje. Hayi ngihlezi ngilwa nensizwa. Eh, musa kushaya abantu besifazane. Ishaye izinyo. Kodwa not ukuthi mhlambe ngumuntu wesiqhwaga, ngumuntu wesiqhwaga. Hayi uyaganga mawushaya umuntu public. No. Public. Yabo, Umshaya phambi kwabantu weyisa thina phela wena. Ungathanda ukuthi ukuhlala nami. Eh. Mina nakwakho ungahlala nami. Hayi ngeke ngihlale Ah mina. ngahlala nami. Umuntu oshaya abantu besifazane. Nginempilo le. Eqondile angifani nabantu. Ma wamshaya nje, ma wamshaya nje nayifakazi sokuya emaphoyiseni Futhi uzoboshwa wena. Shutha nje uyisigebengu. Ngiqondile. Uthatha imali. Anumzane. Ungaphinde umshaye gcina nzi. Sesinikile inamba yakhe.